Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka uda kweyini ngingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likabentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini qama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajobhajwa ikhulule kumfoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana Dame lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga. Ho sukanini madoda ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ke ngize ngizwe ngempatha. Ngise damini ke ekwesikamakhandakhanda isigodi nje ububona nje ukuthi ngikhona edamini esigodini samakhandakhanda ingakho ubona ukuthi nakhe yaphezulu lapha uyobona ezinye zezindlu as you know nakhe umuzo wodwa wonke loya ya wonke loya mawungena uqhamuka phezulu lapha ya nansi indlu ye security bawuzongena ungena phezulu uhamba udlule lapha ya wehla umgwaqo uyodlula lapha ya kwenziwe kucheckwe wehle uze ngapha mawuya phezulu ngangibathembisa abantu ukuthi ke ngikunendle engiyakhayo engizoyifaka isilephu ekumele kushaye iphasika sebekwazi abantu ukuhlala phezulu kuyona ngoba ngizoyenza ibe nesilaphu angikhulumi into engeke ngize ngiyenze ngasho ngathi abantu abalobakhanakhanda ngibahlonipha kakhulu ngenxa yenqumo umuntu asuke sesithathile ake sibheke lendlu ukuthi sihambe kangakanani before ngithinte udaba engithe ngizokhuluma ngalo elithinta Isilo uMisizulu Zulu ngoku recognize ngizoyibiza ngokurecognize ke liyanto mina ngoba ngihlakaniphile ngeke ngithi ukugcotshwa ngoba ngiyakwazi ukugcoba ukuthi yini ngokurecognize UNgizwe Mchunu ukuthi lapho Isilo ngabe sishaye isikhala noma ngabe Isilo ubuhlakani noma ngabe Isilo naso siyajabulisa nje umuntu nansi ake lendlu uzoyikhumbula ke njengamanje ke seyifakiwe ke insimbi zaboshwa kwathi thaqa zaboshwa insimbi nje zathula zathi ne seziboshiwe insimbi nansi yaleyandlu leya yes inkulu kakhulu ke njengoba ngakade ngishilo kwasekuqaleni ukuthi noma yini engiyenzayo ngicabangela abantu I think for people's first ngiphindileke futhi ngathi ngoba kobe kuza abantu abaningi nemoto eziningi omakhelwane ke nabo bebengena phezulu lapha mabengena beyemzini wabo cha ngabadiverter ngoba ngiyinkunzi ngathi bangabe sangena lapha ngoba kuba ne traffic congestion mangabe sihlangene nabantu bomakhandakhanda nabantu ababalandeli bami ngase ngibakhela umgwaqo omusha omakhelwane nakhe yaphezulu lapha la ubona khona kade ngivula umgwaqo lapha phezulu ngivule lo makhelwane lapha ya ngiwenze wabamkhulu kakhulu okusho ukuthi masebeye emzini yawo makhelwane ngeke besangena lapha sebezohamba phezulu lapha phezulu bayojika la kunenhlabathi ebovu bese beyehlake bese beya emzini yabo ngokuhlukahlukana omakhelwane kodwa ke bengishola ukuthi ke ayikho into ekuthiwa iyoba ne traffic ngoba mawusu off rampe lapha ya uyobe usungaphakathi ngephasika uyazi ke nathi iphasika from 29 March liyaqala kuze kuya komhla ka30 kudlule kuye Sunday so engifuna ukusho ukuthi ke thina ke abantu umhlaba wonke ke bobe behla ngomhla ka30 abehli ngo29 ngaphandle makukhona bathe sifuna nje ukufika early thina bayokwehla ke labo nge29 ke ngithi nje ake ngisondele kancane eduze kwawo lendlu nethi ukuyibona ukuthi isigaba ekusona sesikuphi andisamba kanjani kulindwe manje na ke sabantu ke sithi intandane kulindwe intandane ke zizothela seyizothela ke intandane phezulu sekulindwe zona seyizothela ke right ake ngihambe ke manje ngiyohlala phansi ngoba lolu daba engifuna ukulikhuluma ke olithinta Isilo ngeke ngilikhulume ngihamba ufuna ngihlale phansi wena onyanyayo fokofo ungangisabisi ungavezi futhi ukuthi ulo muntu olawulanayo ngoba ngeke ngikhuluma into engingayazi mangithinta udaba ngiyazi ngikhuluma ngani futhi akekho umuntu ongenza focal la mase ngishilo ngathi into ngiyenza ka ngiyayenza noma ngiyayikhuluma akekho futhi osuke ezokhuluma ukuthanda kwakhe ngoba abangibizi king for nothing iyona ke le indlu kamakhandakhanda as you know ingaphakathi la hlala umuntu ke la kuhlala nje mangabe kufikile abantu bamakhandakhanda bayangena kuhlala bona isicapha lesiya
isicapha lesiya esingena ngaphakathi esigodlweni. Right. So ngikhona ke manje ikhona ke Dlamini la mawukuthi umuntu obungazi uloku uxoxelwa kuthiwa King Bhaka ngeke ke uthi mawula ilana ke laba bethi labantu ama graphics designers nama animations bethi bafuna ukuthi benze into benze ngecomputer kubonakala engathi kunenyoka ekhona somewhere bengathi mina ngiphakathi inyoka ingizungezile noma iseceleni ngathi fuse gani bafana bami hambani niyodlala umdlalo nezingane angiyona ingane mina ngeke nje mina ngithi hayi niyambona uKing Bhaka uhleli nenyoka bese beyibeka engathi la ngathi what is it that I'm going to achieve mangabe seniyenzile bathi hayi lizonyuka ibusiness lakho ngathi aninyuswa ngamanga ke la angiyona ingane hambani niyodlala lo macashelana no party mal party le nezingane ke leso so njengamanje ke ngithi angiphinde ngibingelele kwiningizimu Afrika angiphinde ngibingelele zonke inkalo lapho nikhona singenile ke inkosi yenu madoda angangithandi uyoza ngithande ngila eDlamini lamakhanda khanda wena onyanyayo hayi fuck off ngeke uzwe yilo leli makuthi awazi yilo leli ngiseDlamini lamakhanda khanda yila siqopha khona umlando yila esenza khona izinto zenzeke ngisukile 44 Rocky Ridge Road ngila kwiKing Bhaka Nzama Dam mawuzala nje uvele uthi King Bhaka Nzama Dam ikuthatha ize iyokubeka lapha kwiGuard House bese ke uthola abasuke belapho bese beyakubuza ukuthi uya mama kuphi ngabe uya endlini ephezulu noma uya kule phakathi noma uya kulezi eseceleni noma uya kuleka makhandakhanda noma uya estezi uyabona noma uze lapha kwibraying area ibona abakutshelayo ke ukuthi uzothatha muphi umgwaqo mawusungene ngaphakathi la mhlambe before ngikhulume ngodaba oluthinta UNgizwe uMacingwana neSilo ake ngiqale ngikhulume ngalolu lomona ayikho indawo la engathiwa khona bekho abantu abanomona babakhona emndenini ekhaya abantu abanomona babakhona emndenini ekhaya abantu abanomona baba sesontweni abantu abanomona baba semphakathini umona nje into ekhona ngoba mawuzama empilweni awuvinjwa idlozi lakho mawuzama empilweni uvinjwa abantu abanomona namadlozi abo ay let me repeat mawuzama ukuya phezulu empilweni akulona idlozi lakho elikhathalele elizothi stop uzovinjwa abantu abanomona mawuzama ukudayisa utshwala lapho ukhona ngoba uzama amasenti omakhelwane abanomona abazofonela amaphoyisa abathi akanayo ilicense uma uzama ukwakha without a plan omakhelwane ngisho babelunga amandiya abazofona bathi lo muntu wakha without a plan uma wakha omakhelwane abazothi lento ayakha iyasitha wakha istezi ke lapho wakha istezi induku ababesebe abantu uma uthi uyawuvusa umuzi wakini abantu ababesebetshela abantu ka ibona futhi abazobopha inhliziyo abazokulwisa abazokudidisa abazotshela abantu ukuthi lento yenzayo ayikho ngoba babesayinile before ukuthi ngelivuka ekhaya masulivusa ngenkani ibona futhi abazoba nenhliziyo ezibhlungu uma kunabantu ababathela kini akasoze waphumelela ayisoze zafunda lento abazophinda futhi benzeni bakubophela inhliziyo bakuhlebe bazama ukukuthakatha ngoba sebegwetshwa into ababeyishilo ngawe because you are proving them wrong umuntu uphokophela ukuyaphambili azikwazi ungabukhona ingqinamba ngoba khona abantu esebexoxela abantu ukuthi ngeke uzube yilutho okwakho prove iphupho lakho ukuthi alenzeke prove abantu esebekhulumile ukuthi ingoba bakwazi wena bebemane bekhuluma nje uma uthenga imoto kanti khona abantu ababethe angisoze abanayo imoto ekhaya labo bantu bazobopha kubopha amadlozi abo abanye baze bafuna ukukuthakatha literally because besebekhulumile ukuthi ngeke usaba khona imoto mawusuyithenga wena you are proving them wrong sekuyimpi
Uma umuntu enomona ningacabana ningazi nibangani. Ngoba umona uthenga imoto ngeke akudinelwe engathi ngoba ethi uthenga imoto. Kodwa ngoba uthenga imoto iyamdina leyo nto. Uzodinwa ukuthi ingane yakho ivakashela ingane zalekhaya zadlala ibhola laya ngasesibayeni mase kuthiwa yindaba ukhahlela isibaya wena kube ngathi indaba inebhola. Indaba ayikho nebhola elikhahlelwe utho. Kodwa ngeke izokhuluma engathi kubangwa ibhola elikhahlelwe ingane. Izokhulunywa engathi wena awungibingelelanga awusho ukuthi sawubona engathi umsebenzi wakho ukuthi sawubona kulo kanti naye unelungelo ukuthi athi sawubona kuwena. Indaba ayikho ngosawubona. Indaba ingokuthi wena siyazi nikhule nihlupheka, siyazi ukuthi awuzwani nomfazi wakho, siyazi awuzwani nendoda yakho, kodwa pho nibuyelane kanjani, ninqoba kanjani empilweni. This is how stupid life is. Umona abantu abanomona ungabahlanganisa bexabene ubabuze ukuthi nibangani, ngeke izibonakala into ebangwayo ngoba yindaba lento ebanga ayibonakali ngoba ingaphakathi enhlizweni. Umona empilweni mfethu uma ukwazi ukulwa nesifo somona uqedile, mawumbona umuntu ephumelela, rub your shoulder with lo muntu ophumelelayo ngoba kuya expire empilweni. Namhlanje ngaba him kodwa kusasa ngaba uwe. Uma isonto lisanga kumina ngiphumelela, rub your shoulder with me. Uma kusasa sekuuwe, I must rub my shoulder with you. This is how life is. If you don't take my words serious, sit down until you prove what I'm saying. Abantu abaningi baxabana bengabangi lutho, abantu abaningi abangenelani. Abantu abaningi babuya enkantolo, abanye babuya enkosini, abanye babuya enduneni emakhaya, uthi uyabheka kubangwani, akubangwa lutho, ukuthi wena ufuye kakhulu. Kunathi ayibekwa kanjalo. It's like inkomo zakho ziyahlupha la. Sengathi kubangwa inkomo. It's not about that. Not about that. Uyabona abantu beke bahlala phansi wathi uyabheka kubangwani, kodwa into ebangwa yayiphatheki. Nansi answer, umona ophakathi lapho. Umona ophakathi. Ngaphandle bakuthiwa loya ushaya ingane yami, loyana wenza ukuthi into ephathekayo ke leyo ke, wrong discipline. Kodwa mayingaphatheki into ebangwayo umona phakathi. Izwa ngami. Right, ngicela ukungena ke endabeni kaNgizwe Mchunu. If you don't get it, just forget about it. Sengizongena ke endabeni kaNgizwe Mchunu neSilo. Mhlambe ake ngiphinde ngithi nana manje ngimile ngisedamini, uyangibona? Ngisedamini. Mangile damini angichemi futhi angisabseki futhi angisatshiswa. Ngama kwasekuqaleni mina kusabangwa lezi zinto zokuthi siyagcotshwa isilimo isiZulu noma cha asigcotshwa. Ngaphumela ubala ngasho ngathi njengoba isilimo isiZulu esupportwa abantu, mhlambe khonto efuna ngifundise lempilweni. Uma abantu abaningi beke bahlangana bakhuluma ngazwi linye, lonto iyashintsha ibe namandla. Ukuthi yona noma kuyona beka abantu abaningi bakhuluma ngazwi linye. Abantu uma behlangene bakwazi ukubeka upresident. Abantu uma behlangene bakwazi ukukhipha upresident esihlalweni. Abantu uma behlangene bakwazi ukuthi kugcotshwe inkosi. Kodwa abantu uma behlangene bakwazi inkosi ukuyikhipha esihlalweni, bayidala kagxili ngqinamba onongqinamba. Ukuthi abantu abazi ukuthi beke bahlangana banamandla angakanani. That is why umsebenzi wama-politicians uma efuna ukufeza into ayifunayo, into ebalulekile ukudivide abantu kuqala. That is why umsebenzi wabelungu mabefuna ukuphatha abantu, into ekumele bayenza abelungu ukumele babadivide abantu kuqala. Ngoba once wahluleka ukubadivide phakathi abantu, ngeke uzuwine. Angiphathi indlu emnyama,
mangithi indle emnyama ngibala abaPedi, ngibala amaXhosa, ngibala amaZulu, ngibala abalena, ngibala mangithi umuntu omnyama. The only thing that you need to strategize about if you want to achieve your mission, divide the black people. Once you manage to divide the black people, then you have conquered them. If uba divide ngokuthi kube nomuntu within the black people ozibona engekatshelwe lo angenza kangcono kunalo naye akavula into yakhe kusukela kudala waqala lo waphuma iqeqebana lakhe nalo iqeqebana lakhe the moment emaningi amaqeqebana leyo nto leyo yenzani yehlisa amandla abantu abamnyama ngenkathi amaqeqebana ebalimka wahluleka ukudivide abantu abamnyama lekulungi ifana nawo ifamily mawufuna ukufeza inhloso zakho within umndeni othile divide them first mawufuna ukufeza inhloso zakho within ithandani zixabanisa ithandani kuqala beke zaxabana ke umama wabheka le nobaba wabheka le usuqedile ngabo suqedile ke ngabo uma nifuna ukuba strong bamba nalo ingakho ngithi ngasho mina kudala ngathi umuntu oyisilo noyinkosi akuthine esishoyo ukuthi uyakudeserve noma akakudeserve thina we can only put suggestions here and there kodwa once wagcotshwa uyabona bengabe akagcotshwa singasho noma yini singamthatha simlahlelele bengagcotshwa kodwa once wagcotshwa kwaze kwenziwa nemicimbi akusekho about abantu abaphilayo ukuthi uyisona isilo or uyiyona inkosi noma ngoba usegcotshiwe uma ngeyona sekumele amadlozi akulobo bukhosi enzeni kube yiwona azomthatha ambulale ngoba yindaba ubengakudeserve hayi kodwa kuthiwe isilo nakho sesiyakhishwa esikhundleni nansi inkosi isiyakhishwa sekufakwa lena isiyakhishwa akubona ubukhansela akuyona ipolitiki into zobukhosi akuyona ipolitiki into zobukhosi yini kodwa into zobukhosi into zobukhosi into esuke ithinta abantu abaphansi bakulowo mndeni nakuleso sizwe so uyabona ke masikhuluma ngongizwe Mchunu sikhuluma ngesilo mina ubuhlakani besilo all along bengibuvuma ngithi uMisizulu uhlakaniphile kodwa uyabona namhlanje after recognize ungizwe Mchunu ngifuna ukuthi mina kuMisizulu ubuhlakani bakhe mina ngokwami esikhingi Bhaka ngiyaqala ngenzani manje ngiyaphinda ngendlela eyokuhlapha ngakhona kube ubuhlakani omzima kakhulu uMisizulu silo ukurecognize ungizwe usize South Africa wasiza ama politicians wasiza yonke into and ungizwe uma sibuye eqinisweni uyakudeserve ukurecognizewa ngalendlela isilo uMisizulu recognize ngayo uyakudeserve ngobani na ungizwe lento yobuzulu neyobusiko akayifeki iphila kuyena ingakho mawuzokhumbula kahle kwaba nedrama eairport eKing Shaka bethi akashiye ibheshu akashiye ihawa akashiye yonke into kwasuka idrama ethi izimpande zami lezi wama uyena kuphela umuntu osaphumela ukubala elwela imvunulo ophumela ukubala alwele isizwe samaZulu qhakambise isizwe ungizwe ukwazi ukusiqhakambisa isizwe samaZulu azaphume ekulayini esiqhakambisa kodwa bese recognizewe uzosiqhakambisa kodwa esekulayini manje ngoba yinda khona ingwevu ezibehind amabutho khona ingwevu ezibehind isilo khona ingwevu ebehind isizwe samaZulu ungizwe ayihlonimphayo lezo ngwevu ezo maye ephuma endleleni zimthatha zithi hayike usurecognize isilo manje awukwazi ukukhuluma kanje ngene endleleni kunabantu ekade befuna ukusebenza nongizwe befuna ukumnika ama-endorsement ungizwe phela besaba ulimi lakhe kodwa since recognize isilo
kunabantu abaningi esebezosondela kubani basondele kungizwe ngoba yindaba userecognizwe ungangezwe lakhe and ungizwe noma ungamthatha umbeke eAmerica beyefika lapho ufika qhakambise uZulu engahanjisiwe uZulu ungizwe angahamba nesonto kodwa befika le yakhona uzofika qhakambise ubukhulu bukaZulu eNingizimu Afrika umuntu onjalo uyakudeserve mos shiya ukuthi abantu eziningi babuye bayibuke ngeSolomona nangeso yokulwa nangeso yokujaja mina nje okhingibhaka ngavuma into eyodwa ukuthi angisoze ngachema mayi wrong into wrong mayi right into right ungizwe ubekudeserve futhi ungizwe udeserve ngisho isikhundla esiphezulu sokulawula amabutho ngoba yikho language angakwazi ukuyikhuluma mase kumele ekhulume ngoZulu even isintu ukwazi ukusikhipha ngamakhala umehluko ukuhlanya kangizwe nokukhuluma noma kanjani nenhlamba ibigcindezela ikhono lakhe elikhulu lokuthi amen so ukungenelela kukwesilo la sekuzovela ikhono likangizwe Mchunu ngoba ekugcineni unalo ikhono mina nginamona mawunyanya futhi fusek fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha anginamona mina so isilo sihlakanipha kakhulu ngoba ungizwe uyile nhlobo eyibutho athi bethi ngiyaphambili akajiki inhlobo akakhathalele kuthenjwa akanandaba akasabseki kanti akafanele umuntu osabsekayo umehluko manje bethi ngiyawumela uZulu samabutho siyangapha samabhinca siyangapha bese mayiseyishilo uzoyimela leyonto lina noma lidini so umqondo wesilo ube mkhulu kakhulu this time asijajanga ngokuthi ithini public asijajanga ngokuthi athini ema politicians asijajanga ukuthi bathina abanye abantu abawuZulu sibheke the real character of Ngizwe Mchunu wabona ukuthi I can build something out of these young men uma kuthiwa ungizwe ubani umuntu akwazi ukumhlonipha engibazi njengamanje ungizwe akazi ukubahlonipha ukwazi ukuhlonipha Isilo ukwazi ukuhlonipha uJacob Zuma ukwazi ukuhlonipha mina ngizwe ngeke umuzwe ungizwe ekhuluma into ezisnacks mase ngithe ngizwe no ngeke umuzwe ingakho lo ngiqalile ngikhuluma ngaye akho ngishaya kodwa ivideo ozoyizwe ngiphendula futhi ngithe mangisho ngithi ungizwe manje it's high time yokuthi akaqale manje into ayikhulumayo inhlamba manje akayiyeke inhlamba manje angabathuka abaholi ithe kuyaqala ukuthi angabuyi athi uKing Bhaka uyangidakela mayikhona ivideo la ephendule khona ngisho leyo nto show me ngeke akwazi ukumphendula mayikhona ivideo la akaphendula khona uJacob Zuma show me ayikho lo video mayikhona ivideo la ke waphendula khona Isilo show me leyo video makuthiwa sikhulumile Isilo athi ngizwe ngeke ngiyenze lo cha shiya singakagcotshwa kodwa mase sigcotshiwe Isilo ungizwe from then usihloniphe up until today ungizwe behlonipha ngisho umntwana ubuthelezi uye oqinisekise Isilo ngecharacter kangizwe ukuthi angakwazi ukusebenziseka uma ngabe nje lapha nalapha Isilo sokwazi ukumlawula lapha nalapha so manje okwamanje ungizwe abantu abahloniphayo oba u3 ngizwe Isilo uJacob Zuma bese kuba yimi nami ngiphakathi mangabe ngim-advise ungizwe uyezwa phela akahlanye ngempela le yanto yokuthi uyahlanya bekuyi-content yakhe ehambisana naye ngaleso sikhathi kodwa siphele isikhathi manje uphezulu ke manje ngoba urecognizwe ungangezwe lakhe phela isila yonto encane baba nikhumbuleke ukuthi ngishilo ngathi zonke indlela ziza emakhandakhanda la kwiKing Bhaka Dam ngephasika inamba yami 0798130260 ngizobuya futhi ngolosithathu as usually kulosithathu ke kuba u8 ke ntambama ngiyaye ngicele kodwa mangifuna kuba u5 mina ungangibuza noma ingane mawucabanga ukuthi mina ngiyachema empilweni khohlwa awukakangazi ingakho manje angifuni ukukhuluma kakhulu ngento zepolitiki because angifuni ukuphazamisa kodwa ngayisho ngathi leyo ukuthi manginamaradla kundize izinto ezibaziwe
engathi zamabhokisi irong liyonto irong liyonto le ile bhokisi ke ngibhaka leyo mkhonto ke kade bengibuza abantu uyibona kanjani leyo mkhonto okhishwa estadium uphathwe umkhonto nothing wrong ngomkhonto nothing wrong ngomkhonto angiphela umkhonto uyilento uyabona uyibrand yaleyo ekusokukhulunywa ngayo uyibrand yomkhonto wesizwe umkhonto ubanjwe kanje phela umkhonto abanye bawubambe kanje iMK baba kanje iMK ilokhuzana iNC ubambe kanje umkhonto yabo so mawusuqhamuka usuphethe there nothing wrong lokho ngoba vele ukhona nje ethombeni nasegibheni ubanjwe kanje nothing wrong ngomkhonto into wrong yini